Nginibingelele babukeli, namhlanje nginendaba eyishisa iyikhotha ey'nkundleni zokuxhumana. Kunentokazi-ke esencane evele yakhuluma ngokukhathazeka kwayo-ke mayelana nokuxoshwa kwabantu bokufika kwezinye iy'ndawo e-South Africa. Le ntokazi ithi iyazibuza ukuthi kungani abantu abaningi befuna laba bantu bahambe ngoba ngokwayo ithi uthando lweqiniso ilithole kumuntu waseMalawi. Ngokusho kwayo iney'ngane ey'ntathu, kodwa-ke ithi umuntu wamkhombisa uthando langempela, ukunakekela nokumhlonipha kwakungumuntu waseMalawi. Ithi abantu abaningi-ke bangase bengavumelani naye, kodwa-ke nayo ikhuluma okwenzeka empilweni yayo. Okunye-ke okuheha abantu abaningi ngale nkulumo ukuthi le ntokazi ithi-ke uthando yalithola lamenza-ke wakhohlwa nokuthi ungowase-South Africa. Ithi yazizwa ijabule, ithandwa futhi ibalulekile ngendlela-ke engakazizwe ngaphambilini. Manje-ke njengoba kuney'ngxoxo ey'ningi mayelana nokuxoshwa kwabantu bokufika, le ntokazi-ke ithi ikhathazekile ngokuthi kuzokwenzekani ngobudlelwano obufana nobayo. Ithi-ke abantu kufanele bakhumbule ukuthi uthando alibheki umuntu avela kulo, kodwa lubheka indlela umuntu akuphatha ngayo. Kodwa-ke abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana bahlukene ngemibono. Abanye bayeseka le ntokazi bethi umuntu kufanele athande ngokuziphatha kwakhe, hhayi ngobuzwe bakhe. Abanye-ke bona bathi le ndaba ihlangene nothando kuphela, kodwa ihlangene ney'nkinga ey'bhekene nezakhamuzi zakuleli. Ukuthi wadecide wena ukulala nomuntu ongenama-document, lokho kwakungasho ukuthi sekuzoshintsha umthetho wekhanda. Isinqumo sakho leso ukuthi walala naye naze naba nengane, isinqumo sakho, i-country ayihlangani. If kuwukuthi wawubona ukuthi lokho kuyoshintsha umthetho, hamba phela uyezweni lakhe uyophila khona without ama-documents, ubone ukuthi leyo nto i-possible yini. Amazwi ale ntokazi awazange amukelwe kahle yiwo wonke umuntu. Abantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana baveze ukungagculiseki kwabo ngalokhu ekushilo. Abanye bathi kuyakulungile ukuthi ibukeke sengathi ihlambalaza amadoda ase-South Africa ngenxa yokuthi yona ibe nesipiliyoni esihle nomuntu oyedwa. Baphawule ngokuthi kukhona amadoda amaningi akuleli ayabathanda futhi ayabanakekela abantu besifazane bawo. Abanye bona bathi le ntokazi ikhuluma sengathi bonke abantu bokufika bayefana, kanti kukhona nabathi le ntokazi ikhuluma ngenxa yemizwa ngoba isaba ukulahlekelwa umuntu emthandayo, hhayi ngoba ibheka isimo sonke ngendlela efanele. Ngingakuthokozela-ke ukuzwa ngabambukeli ukuthi wena ucabangani ngale ndaba. Ingabe abantu bamgxeka ngokufanele noma benze ihaba? Shiyani-ke imibono yenu la ngaphansi kuma-comments. Ningakhohlwa ukulike, ukusubscribe ukuze ningaphuthelwa kwezinohlonze.